Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumti mantu mabuyu bampulunyu hlase. Potlamanza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsevana na Kafu switching phones mtanami. Streets of Johannesburg, South Africa, and we are people lovers. Abantu abanomphakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza sure. Tell it why Pagati. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple looking Mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. The only son. Welcome Dlamini. Sendele bobo. Si popo. Si. Si popo si. Si popo si. Ay ay ay. Si popo si. Si popo si. Si popo si. Si popo si. Welcome Uchinji Kanda. Welcome Uchinji. Si Uchinji Kanda. Welcome Uchinji. Ginger. Si popo si. Ginger. Si popo si. They gonna burn because we're gonna burn them alive. Abafeba. Yo, take me to Guabafeba, yo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings batsumti mandu mabuyu bambolunyu hlase. Ubhodla manza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsevana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayoyichifiza lengane lofana. Uyiphohloza nje. Iplaze ikinati. Hayibo, ibele komputshotsho. Shwala mabone ngisanibona. DJ grand jam. Shosho mfethu sami njani? Sho mina igama lami nguKing Ginger mfethu. Sure, so ngi-presenter mfethu la elokhuzaneni SCMTV. This is Ngwenya University production yabo. So shuthe manje into esenza sambe sibuza abantu ama-questions. Bengicela ukunibuza ama-questions and then mase ngiyanidedela because we're still looking around. Angithi khona i-college naphezulu? Sure siyodlula khona. Athina sijahile yabo. Nijahile? Sijahile angeke isikole. Ne? Angizosheshisa. But you guys look perfect. You look perfect for these questions. Ngiyamcela. Uba igama my brother? Khumutsu mamazi? Alwande. Uhlala kuphi sister? Ngihlala Force Loras. Big up to Force Loras. It's a purple king. My brother, where you from? Bramfisherville. Bramfisherville. Kobaning babani hle dumilango Bramfisherville. Latsib. Njaya. So when wenza ini? Are you a dancer? Are you an artist? Sister DJ out there ko wenzani? DJ. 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 Bakubiza DJ ba? DJ KG yabo. Na Instagram. Na Instagram DJ KG. Yeah, wonke ama social media. Uyangizwisa yini? Ngiphethe uDJ King Ginger la. Yebo? Yeah. Uchinjile futhi. Awuthi ngibone dog. Ish yabo. Shu mfethu uhlangene nenkosi yakho namhlanje. Mina nguKing Ginger. King Ginger. Yes mfethu. Yeah mfethu mina ngimphethe nonke nayi nengane yami lapha. Uyayibona nayo ngivela ngayoyijinja ikhanda. Khathele. Yabo. Yeah dog sister wena wenza ini mama what do you do now ubukeka ngathi uyi artist man. No, like means next. Wentombi artist. Yeah. Yes. So Siswam, I want to know from you, what is it that you love about ubhuti? I mean like the patience. Bophathana kahle hleze khona sonke isikhathi mangimdinga empilweni yami. Angazi ngachaza ngithini. Kuningi ne. Yeah, mfethu. Power to that. My brother, what is it that you love ngomuntu wakho mfethu? Uyangirespecta, uyangiphekela, makezile. Akezile ya. Maphatha kahle nje, yabo intombi yami. No sweet. Mazi. So mfethu, ngifisa ukwazi kuwena mina my brother mfethu njenge outside grand njengoba usho nawe ukuthi uphatheke grand nazo zonke lezo zinto. Ngifisa ukwazi kuwena mfethu. Isister, manihlangana yini le yak attract kuyena? Besemoli yabona.
So bekaliphizamile lapha ethilini then bengasasinga lezi zinto lezi bengizifuna ngagcine sengiyakuya yabona ngagcine Oy, wena uthi shayile zasema-movini. Awu dog. yazi yabo Sure. then ngathatha inamba yakhe sakhuluma Yakhuluma, sahlangana on-first date Sure. yabo ngikhipha Sure. sure Hey, ncane wangithusa. Yazi ukuthi uthini? Uthi sahlangane and then on the first date ngamkhipha. Ngamkhipha. yazi Akuyazi vele. Ajaya. So, yeah. Hayi namanje. Wena sisi wami mhlawumbe mangathi ucela abantwana ngamupha bangakhi? Yeah, like 3 birds. 3 ne? Yeah. Yabadeserve ne? yeah Yamncanya ne? kakhulu Ngicela umuphi yakhe mfethu. Umshayina ngembambe mfethu umuntu wakho lona mfethu umuphi yakhe mfethu. Umshayina ngembanje dog mfethu ungayinqishi. Ayeyeyeye. yeah so sisahamba ne Hayi. sisahamba Hayi okugcina umbuzo. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? ngaya 90% feed 90 ne? yeah 90% Power to that. In a scale of 100 wena usithemba kangakanani? 100 obvious yabo Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka-sisters? uye kuphela feed Is there anything you want to apologize to my sister owakwayenza mhlampe njengoba nitshola but wanga find out but you feel like she deserve irrespect ukuthi uthi sorry again? ayikho Sure. sure 100% yeah Okay. Sister, yabo sengiyasheshisa. Yeah, she's In a scale of 100 so ngathi umthemba kangakanani bhuti? 100%. Nice one. Wena usithemba kangakanani? 100%. Usho? Sure. Sure. Ukhona umuntu othandana naye? Akekho. Uyedwa nje kusami uyabusa enhlizweni. Okay. Anjaya. Dumdud. Wena? Yeah. Ukhona omunye umuntu othandana naye? Ukhona into ofuna ukuyikolisela? Ayikho. Hleze ngi-right ngiphatha kahle phela. Okay. Wakwajwayela kodwa ngaphambilini angithi? Yeah. Cha phela sengenzela nina ni-clean kakhulu. Sengenzele nje kube nento enisho seni-clean seni-cry style nje. Yeah. thina mingiqala ukuthandana naye yabo benginomuntu Yeah. Phawu nahlukana mara. yeah sahlukana yabo Yeah. after sikhathi misisibonana mina naye Showcase. No problem. In fact, before I let you guys go, I'm thinking futhi ukuthi soninika lift. Thina sipake ngala. We are driving a big car. So nambisa ngoba nisawalk. yeah Kunento esiyenzayo la kuthiwa i-couple switching phones. Abantu babili bashintshana ngamafoni. Wena ama-brother uka uma-sister phone yakho. Ngathi uthe uyamthemba and wena ungifihleli lutho futhi wena umchitheli. So awunankinga ngithi banishintshana ngamafoni for 60 seconds uthi check WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi plus number. Wena sister awunankinga ngithi. Awufihli lutho. Uhlezi futhi uyayithatha namanje lethe. Danke. lemi qinile yabo Angezwa. cimile ifoni yami Manje uyiphethe kanjani ifoni ecimile? Sister, kanti lo muntu lona njengoba nihamba ifoni ibisicimile? Ngamanje besithatha iy'thombe yabo so Yeah, ithi ngitshejele lethe. Yini inkinga yakho? obvious angithi Obvious ini. sisijahile. Obvious ini. Udlala muphi music sister Rosa la? Imala. Udlala muphi music lapha ma DJ? amapiano Thanda amapiano. yeah amapiano Bacardi Bacardi. Soulful Showcase. yabo private school Private school. pesani nje imbukhini yabo Ngicela ume ngala. So abantu bakubhukhe kanjani mabefuna ukubhuka? Yayidlala ingoma ngempela. yeah ngishaya inamba KG nokudlala ngi-resident esemaboningi yabo Big up to that Yeah. man. Big up to that. KG kuma-bookings wonke KG KG bafethu. yeah Khona wonke ama-social media KG yeah, angithi. KG yeah Sure. Yeah, Naku-Instagram KG. bazokuthola KG. Sure. Baku-DM. Yeah, Bafuna ku- ama-details for booking. sure or ningangithola naku-Dusty Peace Academy yabo Dusty? Dusty Peace Academy Anibhukhe in the out mfethu. Anibhukhe in the out le. sure Ehle iskepisi phela babonisa inhlonipho mfethu. yeah. Nibhukhe in the out. Uzofika nomuntu wakhe. Sokuqala ifoni yakho. Uthembeke kakhulu. Kade uyithemba lo 100 bulokhu baqhumisa lana. Hawu. Uvule la phone. Okay. Awunjaya. Zizwe njani thina ifoni yamamazi? Ngiyamthemba obvious No, Maybe- WhatsApp.
bese ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele imigodo yeza. Ngoba leyo mgodo ibizwa ukuthi umuntu wakho. Sure. Yeah, showcase ngilindele. Ehlisa umoya. All right guys, we're on WhatsApp right now about type the challenges. Type lapho uthi I love you. Sister wena abantu abakushayeli njengoba nje uyi-short Bacardi right kanje. Banginjena batshela ukuthi ngithathe Air Force lo. Yeah. Hayibo. Ngibatshela. Man akunenex. Yini kuphela yabo. Uzizwa njani? Oh, bani lo? Oh mamakhe. Ngizizwa ngihappy fi. Fade ne? Yeah. Okay, phuma lapho. Type uthi sex. Seyishubisa manje. Sister unokuyicela sex kuwena brothers mhlawumbe akufuna sikukombera shiza. Hayibo. Zona kunokujema nje. Hayibo. Yeah. Indaba. Hayibo. Yimi kuphela fi. Delete lapho. Faka uthi I miss you. Faka ne-heart red. Boyeke. Manje uthini lengo? Amenga ukhethe mina emhlabe ukhethe mina. Oh, mngani wakho. Sibahle. Delete lapho. Type uthi money. Sibone ukuthi obani labo maqhuzu abamuphi imali. Ukhethe mina. Udaliwa. Uyayazi? Ngiyayazi. Ngathi awukwazi ukuyicula. Ngiyakwazi ukucula phela. Bebangaka. Man ngicela Bangaka abantu ngithi emhlabeni. malume wakhe. You think wena manje mawubona amagama amadoda lapho usuyacabanga ubani hlakaniphi? Hawu malume wami. Simpey coffee. Edog. Malume wakhe. Uyabazi omalume? Uyabazi. Angithi afike ekhaya uyabazi. Malume uyalumana. Sokhumba ibhasi. Okay. Okay. Ayikho inkinga delete lapho. Type uthi come outside. Isusere. Lutho nje. Nje. Lutho. Okay, phuma mfethu, phuma. Uyawudlala Facebook? Yeah. Okay. Uthi uyawudlala, okay. Nami messenger. Type lapho uthi I love you. Mayithi no results. Ungitshele. Mayithi iveza ama unread messages, ungitshele futhi because ngesingene kuwe. But mayikhuluma nje, ho. Akho lotho. Ngiyakuthemba manje. Yeah. Ngithi yabo. Ngithembakele man. Sithando sami lesi. Instagram uyawudlala? No. Ninganifuna noma unamaphakethe welcome ngakubambela hayi indoda yakho. Ngakayibala. Kuba Bani? welcome ngayibamba Yeah. or ufuna ubanjwe le indoda yakho? Naye ngayibamba ikinkingi ibamba. Umuntu wami yithi. Nathi singambambela phela. Yazo. Sure, ngiyamambela. Yangenzela ukuthi ungabi nento eningi emaphaketheni. Ngoba izokusinda yabo. Yeah. Ivula. Hey. Ngiyabela ngibone. Oh. Yeah. Press. Baba wavu. Sure. Manje uyaphi la? Obvious. Hayi ungayenzi leyo nto mfethu. Ufuna ukwenzani? Hayi. Ngikubuzela ngithi ngathi khona into ufuna ukuyixolisela ngithi. Ngiyaclear lapho uyabo. Yini clear? Solo bamba. Banile mina clear. Ngijwayele ngabe nje. Aldo. Okay. Bayani. Now WhatsApp. Base ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezi zobe xhotshoza umuntu. Ohlehla wena. Yeah. Xhotshoza umuntu wakhe ngizingise showcase. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to type the chandis, bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Type lapho uthi I love you. Njayami. From Pram to the Fishers. Bathina abantwana base-Bramfield. Oh, ababahle. Bona bayashisa. Abashisa. Bayashisa Sure. badala. Mina nawo unkosikazi wami yabo. Ha, unkosikazi. Okay. Ngathi into engiyibona nje. Ngibhekise. Ngicela ungifundele igama kule nto oyibonayo. Oh, lisikho ubani lisikho? Cela ungene scroll phezulu. Hey. Sure. Ngena la phezulu kwemedia. Ngena kuma pictures. Hayi bo. Hayi ngiyalingwa.
letha phela nathi sibone. Bamba. Hayibo. Yini la ngiyabona la? Hayi manager. Manager yakho. Manager yakho. Eyakho. Lise. Phela lise khona ngiyamazi. Umene njani la? Bekwama bookings la. Ish. Ama-bookings la. Hayi ama-bookings la. Uhlala phi lo muntu lo? Uhlala phi lengane? Usavumelekile ukuthi amanager abanye abantu? Oh sorry sister. So yini lena mfethu ukhuluma ngani ngale so uthini ngale nto ke le eyomanager wena? Manager. Yeah. So na uyakujabulisa. Manager Bakangilethela ama-bookings Tshela angimanager. ukuthi yakuthanda pho manager yakho. Imanager yakhe imbonisa Iwewe. Hayibo. La bheke yazi kenzakalani? kwenzakalani? Imanager yami Yeah. iyangithanda vele yabo. Umene mina ngikho ukuthi la. siyakuthanda. Angikho lapho. Awukho kuphi? Angikho lapho. Manje wena momtshela ukuthi ngiyakuthanda back. Manager kusayi manager ngiqhubha Ba ubumanager. managerana. Ama-bookings. Ama-bookings. So ama-bookings wathola ngesende wena. Kumele ushise izolo Yaphisana. Yafafaza wena. No, imanager yami Ngiyakhumbulana umnene nakamnandi. Ngithi usamanager usabathatha nabanye abantu. Ngifuna ume ngifuna manager welcome lo muntu. Idlamini. Le manager le. Yona manager mina zika. Hayi sorry sister. Awuthami. Manager. Okay, asiyifonele ke manager siza ukuthi iyakumanager yena. Nayo mina ngifuna nami nayo. Bungifonela ngani? Usindele ukuthi ifona ngiyiphethe wena yazi. Bungifonela ngani? Bungasena airtime manje. Bungifonela ngani? Sindele. Ayimile manje sixabane isibhizi. Hey sister ngicela uvule le phone futhi sivalekile bull. Baba vula le phone de. Sihamba. Ngiyahamba sister sazoqhubeka uJole nalo nje umbona ukuthi kwensilima lo. Angiboni. Uthe ngithanda 100% yena uyayithemba after ezongenza lento ongenza yona. Umselela ama 1000 last week bengifuna 1000. Ngithi ngifuna ekhaya kithi wenzani? Anginayo uzweni olisiho la bengingabazi bashwabene. Ngikuphi 500 Ni 500 yini kodwa wazi umni 1000. Kwazi umni 1000 wena. ayithi ngiyambhadala. Wena usowazi ukuphi intombazane 1000 wena. Ngiyambhadala imini. Akanti hayi uthi manje welibhadala yena manje. Sabhadalana. Nabhadalana kumnandi. So wena sister usazoqhubeka wena ubabuka bebhadalana under your time. Angingikwazi bengimthemba kakhulu Khumuthu like uphilile manje. Usazoqhubeka upheke wena uphekele imanager. Angikwenzi lo. Wena uyiqale nini lento oyiqalile? Uqale nini ukumanager ilo siso omuhle kanje? Uthi ushwabene uma isise cha kodwa thina sibone okunye. Mbonini. Imini nje. Bheka yazi kenzakalani. Ngisonde eduze wami qaswela mina. Asamfuni. Angisamfuni. Angisakufuni. Phinde ufike futhi letha iPhone yakho ufuna uyibhlocka mina sonde eduze wami. Ingane. Wayifuna ukungithinta. Hamba thinta imali nenje. Izokukhekela, ikwashe, ikwenzele yonke into yezo. Yeah. Singokuchazela. Phelile kuhlwana inhloko nesikhadi Lezinto namhlanje. lezi ngomenzela zona. Umenzelani ya. Ngitshela. Ngimfunela umsebenzi. Nazo one. Akasebenzi. Sure. Make sure ukuthi ngiyamsendela allowance every month. Danke nje yami. Make sure ukuthi Manager uwamuhle. phela, manager le. Ngithengela ama-frontal bheka today ayigcokanga. Kamama. Ihlezi ngikhipha imali. Kamama ngisa. Angikamba manga ngiyakuthenga. Kombelana mama. Wayikama cause ukwazi ukufaka 50 rand ukuthi ngisuye endlini ngize ku Umsebenzisa. Into yenzayo nelengane ukuyisebenzisa nje. Labo mina abawa lesikipho siqokile. Yeah. Yim. Ha. Ikepisi le yim. Ayithi sayenzelani. Akaze angenzele lutho lwana. Wena Wonke akangenzeli lutho. Ama-eyelash yimi. Awakho ngokhipha uyafuna. Cha sister. Ngizokunika phela 10 rand let ayidura ngihlo 10 rand mina. Ngihlo 10 rand. Hamba ku manager yakho yazwana. Yazi hamba ku manager asivele nikana kamnandi. Mnandi shi. Sifuna kuwe ngizomthola ongcono ozongithanda. Wenze njani? So ngithemba usondela. Kanti awusondela eduze Khumula ikepisi mina umuzolokhu usondele enganeni angizwa. Mantsini. Wena ungena because ungena uyangena Ngithi uzokhumula ikepisi umuntu okusondela kule ngane. Baba. Besizambe benze kahle futhi baqhamuka ngathi idlo zidambe ngizo ukuthi lagida namhlanje. Lengane into yazi ukuyisebenzisa. Isuke Vele. Kamba manga la uyamsebenzisa. U50 rand sokumfaka enilani uzogibela. Bengislima bengaboni. Angibonga idlo zilami namhlanje. Bengislima. Ngislima kuwa ngithi ngupapa wakho mina unodolo wakho ngithi. Ubumezi dodolo umfaka 50 rand uzumsebenzisa. Ngiyazi sengiyasengibonile bengaboni. Wena uzwa wena. Wonke bengaboni. Wena Khumuthu, wena leseho yewena. Lo hamba nami emagigini uhlezi angibona. Ngihlezi nginokude ngiyabona lokhu nibukana namadodana. Welcome umkhumula ikepisi lo.
Ngive ngathi into lelo Umuntu mhlawisa imali yami lethela imali yami futhi. Mniki akufanele ligogo ngathi mangikhuluma nawe ugogekepisi inkosi ujinja lela. Ngikubona kahle. Tsofa ngisakwazi yini wena lokhu ungenza silima la. Lokhu ungenza nje. Ungenza nje. Sister uzoba naye u50 rand ukubuyele eFosloras. Nginawo. Ya. Beltek. Yeah. Musukubamba ingane wena. Na iphone yakho. Yazophuma. Wena sala nathi. Phuma. Sala. Safuna ukuqoqa nawe. Ini izinto zakho oyifuna enganeni? Yini izinto oyifuna enganeni? Wena lamanga wena. Yini oyifuna enganeni? Iziphi lezo zinto? Izinto ngimthengela zona. Uyena uthatheni kuwena? Ukukhumulile leskipa ngoba naye uthi wakuthengela. Leskipa lezi. Awusiphenduke ngifuna usibone leskipa sihle. Lokukhumula phela mina sona nginaye mina ngiyahlupha mina. Mina ngiyinkinga bodi. Ithi sibone leskipa. Buya. Phenduka ngifuna ukubona leskipa lezi yini inkinga yakho. Siveze ngapha kwikamera welcome. Yini inkinga yakho? Yini? Izinto zenzayo. Yazi ukukhumula leskipa ngiyasithanda leskipa lezi. Yabo nami uzobiza ezami nami. Yazi uzosikhumula. Yabo nje lokhu ngisabe uzokhumula leskipa wena. Yabo izinto enizenzayo. Ngizosithatha leskipa. Izinto enizenzayo. Hayi bokhuzeka dog. Fona thina sila. Yasihalela leskipa sakho. Yabo izinto enizenzayo. Uma ungahambi ngizoba la ngo5 uzohamba usuqimbile la ngizohamba naso leso skipa. Yabo izinto 1 2 3 Afi. Sohlamana. 4 Ngiyasidinga leso skipa dog. Dog. Ngiyasidinga leso skipa leso. Yini igama laso steady. Ngiyasifuna khumula leso skipa wena mfana. Ungibambela ngiphahlazele hayi namhlanje ungasebenzi. Ungasebenzi namhlanje ngisakazele lo mfana ngamanje. Ngiyasifuna leso skipa wena. Baba amiyeke. Sihla. Amiyeke. Sakhe wenza ngahlukanisa nale skipa sakhe lesi. Ngizokuyekela ukuthi ujinja. Nobani? Gonkoza mina. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.